Matthew chapter number 14 verses number 22. I love you with my heart, Jesus. Matthew chapter number 14, we will take verses number 22. Let's read it. Glory high. Nginezinto ukufuneka ukulamishini ngathi angitshele yona ngisengayibhala phansi wathi wena unganokuthi ukhohlwe ungayinganokuthi ezikushunga idlulisi so ngilento nje ngiyithathe nje posting ukuthi uNkulunkulu abikhulume ebanzeni ngazi noma ngizothumelela noma ngizothini but kukhona into nje uNkulunkulu athanda ikhulumo ngoba ungimisile lapho engimise khona wayise ekhuluma nje wamtshela into asengithandaza ngoba beka inketho yokubhala ngathandaza ukuthi umuntu athenzele umuntu ngathandisize kube manje sengiyibhala lento ungayibala uNkulunkulu wathembe wasengimisela ngoba kade engishilele ngithandaza dala nje sibambelele verse number 22 Bishop Omkhulu umfundo okay kuna mayithatha Matthew chapter 14 verse 22 Wayesecindezela masinyane abafundi kuba bangene emkhunjini bamambulele ukuya phesheya aze amukise izixuku. Azamukise izixuku. Mase sithi wacindezela abafundi. Azamukise izixuku. Yabona mayithatha Psalm 23 the last verse. Verse 23 Esazimukisile izixuku wanyukela entabeni yedwa ukuyokhuleka sekuhlwile wayeyedwa lapho izwi lakho leli uNkulunkulu liphilile linamandla lenzimangalise enkulu ngiyabonga baba ukuthi ngiyasithela mfana wena Jesu nje absolutely wena Jesu abantu bese kuNkulunkulu wami ngicela unyamala ngiphele phambi kwakho usale ume uthi pho uzodumela igama lakho libuyele kuwe in Jesus name amen. Ndodakazi yami ngicela ungibhidela uverse number 22. Verse 22 Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini. Bazalwane lento kucindezela isho ukuthi ukuphoqelela abantu ukuthi benze into abangayimisele ukuyenza kodwa baphushe ukube bayenze. Ngiyathanda lesizwe lithi uJesu wacindezela. Uyabona ukucindezela abafundi kusho ukuthi noma bethi bazama uzinde athi uthekini ngenani emkhunjini yakho. Abanye bathi Nkosi sisafuna ukuseva ngoba thina nje sisethu kwakho to save you. What I know that it's in ngenani emkhunjini yakho. Nkosi asifuna ukuhamba sishiye la ngoba akukuhle ukube sambe sodwa usale la akusho mina ngithi ngenani emkhunjini yakho. Wayina eyabafundi bangene emkhunjini. Amen. Uma sengadile abafundi bafuna badile nezinkulu futhi. Amen. Yeah. Ayibonile kasona ukuthi akashuwelelane ngapheshe. Uthi guys, thank you for saying siphelile. Amen. Abane makhaya. So right. Amen. Bafethu osiyamela ngifufana. Lepulpite laphansi lephezulu. Tumba. Sengivukele ngifufana. Lesini senzela abazalwane. Thank you so much. God bless you. Yeah. Bazalwane ngicela kusambe nje sonke ngoba amikho miningi. Uma sekadila abafundi
bayongena emkhunjini ngibani bathasindela ante ngibela ngalo decide nani ungasaqedile nabo wasala nesitulo wase guys inkosi sithekile abanye manje washaya umfefo uJesu wathi umusa wenkosi yethu Jesu umusa wami mawendani nonke hamba basindelayo wabaphusha bahamba hayi sebonakala inhloso yokuthi abaphushe ivese elandelanayo funda betakazi yabo 23 funda betakazi esazimukisile izixuku wanyukela ntabeni eyedwa ukuyokhuleka kuvela inhloso yokuphusha bonke labantu phusha abafundi bakhe ibandla lakhe uphusha ixuku abantu abazofunda nabazofuna iy'nhlokula leti Bible esazimukisile iy'khulu zahamba nabafundi bahamba wathi nani ithuba lebidini leti Bible wanyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka mase ngiyachaza lokhuleka lithi wayeyedwa lapho otokoyinwenekile sengikhuluma into emini kuyafuneka ukuba ibandla lakhe kwelibe nalo lesi sikhathi sokuphusha abafundi liphushe nentuku lisale yedwa naye awungalela ngilungile yazi lento ijayisa ukuzwakala manje uzoyizwa khona otokoyinwene into ehlupha izulu manje ukuthi ibandla lakhe libhizi ngomsebenzi wakhe ukunokuba bhizi naye uyazi unkulunkulu wakhulumile ekhasini wathi ngimkhumbule I miss you seyithi into yami unkulunkulu lapha usibonile noma sibhizi nesikhulu sibhizi nabafundi anizwa kahle lenta yona yabafundisi yonke okhola uJesu sibhizi nabafundi sibhizi nesikhulu ushuthi abanele kuwe masibhizi nomsebenzi wakho uthi uNkulunkulu uthi umoya ngale kumina that is not enough ngoba manenze njalo alizukuba productive wow yeah into yena izuba ne-impact nizosebenza isonto lonke kodwa ama-result alingane lo 30 minutes ngibhale zophansela ngafundele lento engishoyo ngishumayeza into engishunyayizwe uNkulunkulu angazishiyakho ngeshangazi bangashaya noma ngenzani kodwa ngithatha nje into engiyitshele uNkulunkulu ihlazi njalo futhi into engiyikhulekela ngize ngifuna ukufa ngizoyikhuleka ethi ngicela ukuyiletha ihlazi njalo uthi umoya ngcwele I miss you sigcwele emabandleni asikho kuye siyambulisa siyamkhoza siyanikela unikelelwa abuliswe abantu abakhumbule uthi I miss you masibona sidlule kuzo kwe-altar that I miss this guy wow I miss you Mbuyazi I miss you mukhumbule boy ngidiscover into eyi-one la idlathwa phansi uNkulunkulu ukuthi ayikho moment
emthokozisa njengokuthi mina naye sihlale phansi naye. Yazi uNkulunkulu uprioritize umsebenzi wakhe kuqala ukuprioritize isikhathi sami naye. Ngisukeziwe ukuthi isikhathi sami noNkulunkulu si-rich kunesikhathi sami nomsebenzi. Animabelana noJesu enibale sifundela. uJesu ngenzela abahlali ngayo. Number 1 usuka nento ezulwini ofuna uzogcwalisa umhlaba wonke. Kodwa ustrategic. Uthi noma lento ufuna iphupho ingene kubo bonke labantu. Ngicela ubaqoshe noma bengakayithathi. Kodwa ngifuna ukuthi bayithathe. Hambani noma nimoda ikuje uthi uyikhosta zabe zemakhaya ayikakuthathe ingulazo. Then uthume kuzo. Uthi uthulweni impela kodwa hambani njalo. Uthi abafundi bakhe uJesu ayizwa impela ngalento anayo kodwa kubatshela ebona abanye baba bakasumeleki ngalento. Uthi kulungile ngeke ngiqede namhlanje hambani. Sithe ngabe wathi praise God bayamala wathi kahle angiphushe ethi phesha kuphela nje angithume emakhaya kuphela ngifuna ithuba ngebo uNkulunkulu wami. Wathi ngichamazele manje inglass awufunde ngani yami uLuka 5:15 ivesi lami cishe kugcina ngiye emhlabeni. Amifa ngingakholera ngizama. Inkosi nakasho ukuthi set your house in order. Nafuna ukushayisa indlela. Hallelujah. Umuntu kaNkulunkulu akahambisha. Khona izinto ayisethe in order ka. Abatshela abazalwane ngoba ngabashona ukuthi mangihamba nosala bezeli la khuleka ngisekho. UNkulunkulu wamtshela ukuthi uyazi angisethe izinto imise kanje abasabhali lapho. Asabe bathela. Luke chapter 5 verse 15. Kwayilapho ukukhuluma ngaye kwanda kakhulu. Sabuthana izibhekana. Wayekade ekhulumise umuntu thizeni wayesethi ungasho umuntu ungatsheli umuntu. So le verse engena kulona ke sesingena ngalesi sikhathi iresult lithi Bible wayithi ayithumele indaba ingakhulumi. Lithi Bible instead of indaba yakhe ingakhulumi lithi Bible kwavela kwandaba kakhulu. Alright, sambele ngenza lesithola background lana yebo. Sabuthana izixuku eziningi ukuzwa nokuphulukiswa ezifeni zazo. Manilike lithi Bible mase sithi uJesu wezisimanga senjalo kwavele kwasuka inqwaba ye-crowd. Listen to me. Kule only motive abantu i-level Jesu ayilethe. Number 1 ukuzwa. Number 2 ukuphulukiswa. Kodwa kusibone bafethu ufuna sifunde Jesu qala bese sesingenza noma yini. Ngifuna sibone uJesu ukuthi ureact kanjani kubantu abezela ukuthi bazoswa nakubantu abazela ukuthi uzophulukisa. Ihili ilami izwi lokufa lilami abantu bezwa ngekhoso uyofuna ukuzwa nofuna ukuphulukisa kodwa abafowethu basiyashayisa awuqhubeke sisuze yebo. Lapha yena wamonyukela ehlane wakhuleka. Amen. Amen. Inkosi zabuye zifuna ukuzoswa zifuna ukuzophulukiswa. Uma ibona siza kanjeya lithi iBhayibheli alisho nomuntu wahamba lithi wamonyukela ehlane. Awuyangizwa bazalwane uthi izinqubo ifika ngasikhathi esihongo. I-timetable ayikho uNtamsevenina. I-timetable isikhathi sami noNkulunkulu wami. Webazalwane awuyikhulumele njalo. Webazalwane singafeli obisini njengempukane. Mawasho bazalwane singafeli obisini njengempukane. Singabulawa iministry.
Hayi Mbuyazi. Singabulawa yimini simunisela nekhadi qedela thina. Isizingilizi isimume ikhanda la omoya kuphele ngathi sifele omisini njengomntwana. Ngoba i-timetable ne-timing asinayo. Asikwazi ukusetshenziswa. Asikwazi ukusetha ikhanda. Uthabela lesi. Esiyobashumayeza. Lesi. Esiyosanda uNkulunkulu wami. Awuyanisho bazalwa. Akushumayeli disorder la. Ukuthi abantu bangaye bathemba ukuhlabelela. Bangaye bathemba yokhonza. Ithi mina ngikhuluma nawe. Ukuthi uma isikhathi sakho noNkulunkulu saliplaced. Useva abantu it's a problem. Wathi khuluma indethi. Ngoba ngithelwe yona. Bafowethu thina ngizokuke ngithukiwe ngihlale phansi. Ngicela futhi sivele. Iyo ile la yaphuma manje thatha. Ngoba izophela ngedala. Uthi uma yona mina abantu abaningi engibasebenzisayo engibasebenzisa strong engibaziyo abanye babo bekhuluma ngabo namhlanje right or wrong kuhebe namhlanje ngishakuba yini abeyenza ukonzweni nokuthi abashumayeli kuphela kunemizwa kahle okufanele siyithathe siyinikeze abantu abathile eyebandla lonke noma kuthiwa yini abeyenza uthi uthe uNkulunkulu ehamba nabo esekukhuphuka nabo ejoskola basala ilahi direction. Amen. Salikhaliswa lokho ngoba nami sesimini. If nabantu bebo yini le enze kwalahle direction. Usethi umuntu no ukuthi balahle into engabone ngayo. Ngithi into abone ngayo umuntu we confused. Yini le ukuthi umuntu mina baspend isikhathi behlala nami. Yabona. Baspend isikhathi behlala nami. Kuthe masengisebenza nabo sengibathembela izinto basebayayiyeka lento yokuhlala nami. Basebegijima nomsebenzi. Awuyanisho bazalwa. Emsebenzini. Bashaya ama-basics. Amen. Mani okay. Baba. Ukumanyele. Ngishimishenzi. Uthi ngasikhathi ukuphakama uyaphezulu. Usathini la yenzayo. Destroy ground. Ekathiyona yakumisa ground ichele. Actually siseke. Wenzela ngobuya. Ubuya umhlaba kusundayisele. Uphule ubhilike ngenxa yokuthi unyukusa okwesifuna kanti befaka ulayitheni nawo ukuthi bangikhuphuka ngihamba nayo yonke lento eyisisekelo sami akufuna ukuba ngedwa kodwa kufuna ukuba nama-basics ukuba nama-foundations ami akiwakekela haleluya akufuliwethe ushiye i-foundation. Bafowethu, ngifuna sikhule. Akufuna sibenze ney'ngane. Kanti uyiphosela uswidi. Mhlawumbe uphelile. Owaye wonke. Ijabulela uswidi more than the father. Ayihambi ikhoshela abantu ngoba wena uswidi. Ihambi ikhoshela abantu ngoswidi. Syndrome. Wena unawo. Mina nawo. Ikhoshela itu uthathe. Uyobola. This is what we are doing. We are so excited that it doesn't leave us all. Sinasukufela obisinjengoba. Uthumele mina ubona mina uyaziboshaya. Uyobona mhlawumbe for take some now. Uthi wasathi isibheka okwazi ukuthi before iskandal ngokulenza bakhumka abayicabanga. Iskandal esikhulu leso.
Once you are ahead of custom now, that is a higher. It's kind of just okay. This part is just something to tell you that you remember. Okay, you remember. Uguti, umawesha spiritual kusuka. Okay. Usaka na wazu ngena wakhe ngala ngoka. Ijesu maye akile nalo, engakilanga ngoka ngala. Wakune zintakala nazo. Akwehlise kuzo. Kanti izo lezikhuphulile. Umuntu lenywa ngelifa. Tunasibona umuntu esimanga. Hayi, hebo ke umuntu wasinika izinto zonke into. Kanti kunelift. What's what Amukise? Yeah. Amanye amalifa khangane nje ekhulu yakudala. Uthi Amukise, uthi hayi ayama lapha. Amanye amanje uthi wengole there are some ministries ebesiyataka so. Amlawa dala ayihlupha ayingozi kakhulu. Nakuphengeze usathane uthandazela ukuthi sikhuphuke kodwa sibangahlala basics. My God. Amen. Ngithandazela nje umuntu ofuna umsebenzi oyaphica futhi sasa. Ngikhalisa ukuthi uNkulunkulu I can lose all, but I don't want to lose you. I can lose all. So let me empty what the man of Salah now is fine. Not the father of a country now. Who don't get any excellent of high. Who will answer to my level? You say, you're weird class of war. I am class of war. Alone in his presence. Abanye mtu wewe sekufile lapha behlangana naye uNkulunkulu. Sekusekwena kwamitsha manga. Asambelelethi nasi sitayithakethi usathanayazi. I-one on one noNkulunkulu. Ibuilda le relationship phakathi kwakho noNkulunkulu. Hayi leso. Hayi lebandla. Hayi bazalwane. Phakathi kwakho noNkulunkulu. Yenza libe lobudlelwane kanti uNkulunkulu uyayithanda kakhulu more than anything is a relationship. Ngingasebenza ngi-impress uNkulunkulu aka-impress ukuthi ngisebenza kangakanani. Impress ubudlelwane bamnayo. Ngisho ngasebenza ngibeke ekhanda ukuthi ubudlelwane basekunqamile. God is not king. God is not a king. Akasiyo umntwana ujabuliswa amaswidi. Ujabuliswa ubudlelwane. Ibhondo phakathi kwami. Come on, yes. Yabo umntwana ngethela itiye, ngangethela ukudla, bathi check board phakathi kwamnayo. Inokho kwetshino ubando that was okay, that was this man man. Unele ubando wayiseka. Unele uyazikwetshela uphethe ukudla, uphethe itray linokudla. Kodwa inkosi yabiye ukudla uphethe yayeka yonke iyabuka yena. Yeah. Yes, when you say this kind of seed, Jama won't get a kind of pay now. Whoso are Abukomanda? Why is it in my Shabbat and Jerusalem? What is your name? God gave to his name. He's a man of the Kuba, but don't go to Bashan and Swahili, Bashan and so books. No amounts of public person, you will be paid to go away. Hey, you know, that's a red time. It's a why is it so to kill a covenant? What's it I know who are attached to the Baba? God doesn't have a kind of kissing that. Get out of the high night. I'm not going to nice. I was taking governments of Saturday for one call. What a committed to one
izwi lidila nobudlelwane bethu kakhulu la. Izwi kahle bazalwane, mfundisi womoya, khona kwamisa womoya. Angisho afike ukusebenza. Bazalwane, sokumbana sebenza njalo. Ngizomthola futhi lapho esenkonde ngishumayela. Angisho afike ukusebenza. Nithi mina sisebenzile. Kodwa simnikeze futhi nangikhathi sakhe. Kuyi one on one, yinawo uNkulunkulu edila nawe khona. Do you know kukhona izinto ebesitshele zona noma sibona? Oh, sorry. Baba. Jesus. Ngiyazolakho. Baba. Kukhona izinto noma siyibona hayi uyazi. Ngiyatshela into. Ngoba zona awukho iKristu uKristu. Sisho wesibili ukuthi mina ke now I'm part of those. I'm part of that kind of elite. But I have to straight talk breaks no fresh. But I'm not dealing with your gifts. I'm not dealing with your what you call. I'm dealing with you. You keep your careful system dear now. Oh, I am your father. And I got to shoot up and Intshukumo writing. Yeah. It's not here. Oh, one on one. I'm saying, look, here, Mbuyazi. Oh, my day. My son was a lot of excellent way to be, to see, but now we are great. The question is, oh, Mama Salwa, Sasana, I know Salapans, Papuak, almost one would see one. What is done? Oh, my mother, I don't even know where. Oh, the one Mama Salwa, our contact. Oh my gosh. Mina funi dawa kabisa. Mina kungu. Siasa za chama, executive, church boards and stuff. Njalo kuna wale especially excuse the word to guys. Yonjenga makona mtabo. Hey my friend. Yes, by the way the Lord said it's going to fight peasant. 295. Mina mshiyezo mkuu message ndio straight talk. Hallelujah. And to bless me, my son, is to tell and I was called to the Amukise. Oh, he can't. It's all made pain. Uncle, Uncle, my citizen. Uncle, men, police, and the Musa, as a wash, my friend. To Missika. What do we are actually visitors and being in the cat and then say why? That's no one will invite. I have a strong material and she will come. Why says this? I'm saying the word says the word. What we ask the money is an Indian not a cat and then see why now. I said, okay, wait. Oh, I was funny, wait. What's that? What's that? What's that? What's you say? What's that? What's you got? What's that? Baba, what is that? So yes, I'm going. It's a good promotion. What are you doing? Usidana, umwana ufika khona intensibalani. Uphela kanzima. Wawahlangana nomuntu ekhanda. Wawahlangana naye sebuya khona. Abantu beyakuzokuzalo. Wawahlangana nomuntu ekhanda. Wawahlangana naye sebuya khona. Nosatani ushimalizo khathele yeka uzokuyibona zamkhushela usifike khona first 5 minutes struggle the next 10 minutes the interest is real usifisi signs ukamthoni po bayazabazana abazisport nabasuronto nabazikamera nabazinje ngemuva uthweni bedroom udiphethe ukuthi uphi le ndawo
Akuna ngathi kuhle. Bayazi abazali bami ukuthi ilima ijwayele ukubaningi. Mawuhlelo nobabili. Akuvamisile ukushona ngoba singisabisha ngazo lezo. Mase sifike phambi kwakhe, mase sifike nje. Akuthi ayikali labashanda la. You cry like a baby. You cry like a baby. You cry like a baby. She's not in your person. One by one, Number two, you find your God. We one on one. Anuzwaka. Ukhona wakho. Ayi wasebandleni wakho. Ayi wasemeni wakho. Uye uJesu wamexpressa. Wamveza ukuthi kunaye sesiphambanweni. Wathi uNkulunkulu wami. uNkulunkulu wami. Ngishiyelani na? uNkulunkulu wami. Bese sabafundi thani baba wethu. Kodwa kunobaba wethu uNkulunkulu wami. Khona abafana no my father. My father utholakala manje one on one. Uyohlala naye uyolanda my father. Asabeni wafuna said, you get this thing first of all. Then you correct now. Ngibele ngathemba wena uNkulunkulu ngibela. Mawu one on one uthola ukuthi isini. Isini. I-uniqueness akuseselulimi ngoba kukhamba abantu abasazimsathana i-code yakho. You get your own code. Okay. Uthola isini code yakho. Nibe nendlela uNkulunkulu ugcwele kanje abantu okwazi ukuthi mase 8 uthi phuma wozala.
umate ukuthi uyeke lona akazobona lapha abaspend isikhathi ngawo bayazi abazalwane especially abashade bathola umusa ngemisebenzi senza hluka bathola umusa ukuthi baspend isikhathi ngawo akaziboneni ukuthi umama nobaba bahlala ndawonye njalo January to December awuzibone ukuthi umuntu athi ayike baba bekithi akuzoba mama bekithi nobaba ngizocela ukuthi ungiboleke isipanela sakho bese baba okay ayike ke ngabala mbheka njengoba athi okay uyamazi umevuma engafuna abela thule ngale jelela wazala kuthi ngaphandle ngale lesasifanele lesenga ngelushiya ngimbonile ubaba wakho ukuthi engathanda akasho yebo ukuhlala kwabo ndawonye kwasuthi bazane beyashenyaniso bathandekayo kwasuthi bazana bathandekaniso lazo uzoba nento yakho othi mawa inyama zisizulile nyawo kodwa ayikhoshwa ayikhoshwe kwanele kufanele yosana naye yakiso bazalwane uNkulunkulu wami esefuna ukuthuluka bamzana uma sefuna uNkulunkulu wami noNkulunkulu wami esefuna ukuthuluka this is what I'm doing kodwa nilalele bazalwane ngishaya ukuthi yanizwa asabele isikhathi ngisona siyashaya i-one-on-one ngicela ngakho bazalwane because of my time i-one-on-one ikusiza one-on-one with the enemy. I-one-on-one yenza ukuthi bakufika i-one-on-one kusho ukuthi one-on-one uyijwayele umisika sesiyeka sihlakazela sonke bese siza kuwe uthi mhlambe you are too late vele lento uma nomuntu nasibhekane face to face ngijwayele uthi ngishumayele bafowethu ngimthumele abazali ngihlangane noSathane eyakuJesu entabeni kade ezilukudla 40 days lokho njalo bafanele sikhulume sidlulele kusheshe senziwa zofanele uthi ikonke ngishumayeza lapho uSathane akavinjwa ukuthi ngithandaze kangakanani akakwazi uJesu break fasting 40 days bese next Bible uSathane yakithi breaking fasting for 40 days, then heaven entered that atmosphere. We will come one day at Jesus. 800. How much more 40? It has an air breaker. Then heavens, the heavens comes. Once or two in your ungayikani ngalokho akhona kwenziwe week lokho okuyiproblem ukuthi uma efika what do you do ama-instructions enza nawo wenze njani akhona ungafika Sathane senziwe njani kodwa ukufika kwakhe aphindele emuva enqondona usizi la ahamba ayotshela amadimoni akulunganga guys i-one-on-one noNkulunkulu wamwenza I feel something i-one-on-one noNkulunkulu iyelekelela ukuthi uma sekufika i-one-on-one nesithi kube sithi wavela sibethembe ningalaleli uJesu wasizwa i-one-on-one noNkulunkulu ukuba i-one-on-one noSathane ayihlule kunezinto esidlule kuzo uJesu akasho ukuthi khuleka kanti bengalini uthe khuleka kanti ngangeni kuko umthandazo usenze singalini usenzela singathi umthandazo uyivumbi trap kodwa usivimba ukuthi singathembeki suko kulokhala kodwa ungasenzi next i-one-on-one i-booster ukuthi isitha sakho masima phambi kwakho usiface with bright eyes and say can I help you? You gotta fear to face your enemy. U-Israyeli uphuma kuyo wimpi kwenziwe i-battle plan
ekhandiwe wena uzoma ngapha nosawu mina ngifuna imabe ekhaya ngabantu bakho so shaya impondo zenkomo sibabhalele ngaphakathi mafika kwibhekisini washo strategy shift i-enemy yaqhamuka ne-system entsha u-Israyeli wahamba ungayiphethe ukuthi mhlawumbe u-Israyeli wakho wayiphatha wayilahla masifika isitha sithi anibonani ingcezu kaSawuli thina sibona ingcezu zamaFilisti no nifuna ukubona nathi asiyekeni yonke into enihlelile ikhansela lisebenza la lezi khansela group ayisebenzi la khiphana umuntu oyedwa kini azoba nami ube ngoba kuzoba nomthelela kini uma mehlula kuzoba nomthelela kini yeka bonke lekhanwana kwasho uIsrayeli uhambe engayiphethe leweapon ka-1-on-1 waphela July neyikhali neplan yonke neyinhlelo zonke lisibashaya njengomama waphela July batataza ney'khali zabo za-useless wabisitha sishintsha i-game plan lana sizoqhamuka namhlanje qhamuka la sifuna i-1-on-1 wathi uNkulunkulu wakho thoya ashile Sathane kulungile ufuna i-1-on-1 I'm going to prepare a young man angisho manje ngithakhamla kanje okay ngivale ibhelo wakipheni leza ayibamba wasekithi uvalo babibhelo wabhelo what excellent lento ngibona private izokwenzeka public ngoba siyofa kama private yafanele public sifuni uthana di-class asiboza la baba inkinga thina siyakhola thina siye private lama tiwala vya wakipa sema wakipa wewe mtandazo usofuna katikati siyapuma manje sewahlasela siyawangenela madimoni waba wakipa mtandazo waba wezithandazo umkhathi uvalile bathandazo uzovuleka waba wezithandazo umkhathi uhlanganisile The last point, you want one brings steam. Yes. Mbuyazi. You want one in letter uduzi. Mamzama, uthumweni welemile. Into yethu hayi. Ngisho nje. Into kaNkulunkulu iya ngokuyilahlekelwa uduzi. Inyosa yonke uduzi ngifundiswa uNkulunkulu ukuthi ayikho ingoma ehlisa uNkulunkulu ayikho uhlobo lengoma ehlisa uNkulunkulu so awuhlabelele manje ehle ngithi sikhaphele ukuthi into ezikhulekanazo uduzi ubani baba experience lento angahlangana nabancane yadlula ukuthi uhlatshelwe ama-chorus uzokhuluma ukuthi uhlatshelwe i-chorus le-praise ngisho ukuthi dance le i-chorus le
I'm very tempted to keep the dialogue.
let us go back. Me is our morning, but I have access. Yes, very sensitive. Very sensitive. Listen to me. Listen to me. What when you are mentioned, let us go. As the soul of the down, let's say many forms which is explained that two explains the leave and we touch on the second tree you will valid. We don't have a holy what's called and such an issue. It is not impressing God. Must see this is some sharing. As we saw the phone. Must tolerate January to December. Let me call 6 to 6. I will call them the miss call 2 3 a lot of time. No, now we follow them Klanje. I tolerate people are the food. But then the Bambana Namasu. Ulashani Ukubani Ukimu. One thing I need to do. Too many Bamba Ushona. Actually, I'm not going to trust share my jokes. If any friend that you take a I just was different. I take over the honesty. I won't tell you guys the name. It's something to step behind the other and it's at the car. Go to see that. I'm very queen. Yes, you know. Just this one, you have to go and talk to your friends. It's a name, big layout. We have to move an hour of second level. But I want you to pop out. We have to move now. But I want you to pop out. Please tell them coming. I don't want to do that. I'm following this at the high. He's a wonderful and awesome God. He's a God of supernatural. I'm a father saying, come on, man. I'm supernatural. That's a master man. The father was against the other sea more. Since we never got this woman. Oh, the sugar and his papa. Since I have said, see the papa by the storm. What's on this name? Father, that's not a record. Which way will I tell us about Adam? Adam good. Adam good. Sponsors and others.
18.